Lezi indaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Imbukeli nazi ezinohlonze kusihlwa nje. We have systems in place as Nedlac to make sure that all costs associated with any project we are involved with. Ikomiti lesikhashana eliqhuba amalungiselelo omhlangano wokuqala ozokwendlalela isithangami se-National Dialogue lithi ukuhoxa kweyinhlangano eziyimele ngeke kuphazamise uhlelo lokusingathwa komhlangano ngolesihlanu. I don't believe that expanding the GNU is going to assist the GNU to go forward. I think it's going to complicate things even further. Umholi we-DA John Steenhuisen uthi ANC ayikaze ixoxisane nabo mayelana ney'nhlelo zokwengeza amanye amaqembu kuhulumeni wobumbano. We will not be bullied by police. Foreigners are killing them because of the very same attitude that they are giving us as South Africans. Adedelwe ngoshwele amalungu amathathu Operation Dudula beboshwe ngamacala okuvimba abantu bokufika abebefuna usizo emtholampilo waseSoweto. Mbukeli sikubingelele sikamkele indaba yenza kusihlwa igama lami nguNoxolo uMamtshali wakwaMwali. Saze sathokoza sathobeka ukuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje kusihlwa. Ukhoxa kweyinhlaka eyigqamile emalungiselelweni omhlangano wokuqala ozokwendlalela isithangami sengxoxo ngesimo sezwe ngeke kube namthelela ngomhlangano ozoqala ngolesihlanu. Lokhu kudalulwe ngusihlalo wekomidi elihlela umhlangano wangolesihlanu uBoyichoko Ditlhaki esithangamini sabacosheli beindaba ePitoli namhlanje. Silokhu isikhwama sezinhlangano eziqanjwe ngabaholi abanohlonzo okubalwa kuzo ekaThabo Mbeki, iFW de Klerk, iDesmond and Leah Tutu Foundation kanye nezinye ezine zimemezele ukushenxa ohlelo lokulungiselela umhlangano wokuqala ozokwendlalela isithangami sengxoxo ngesimo sezwe phecelezi iNational Dialogue. Zikhala ngokuthi uhlelo lwesithangami selibhozonyelwe ngabathile kanye nemali esifakwe kulo. Ikomiti elihlela ukuhlala komhlangano wangolesihlanu lithi akusekho ukubuyela emuva liyaqhubeka noma ngabe ezinye izinhlaka sezihoxile. I don't think we are alarmed by any stretch of imagination by the departure of the foundations as it was asked. This process is not about the foundations, it's not about any one of us sitting here today. It's about ordinary South Africans. Ngasekuqaleni konyaka kuzwakale ngezinsolo zokuthi ngenzeka izithangami zengxoxo ngesimo sezwe zidle izigidi zamarandi. Ubuholi phezulu beNedlac buthe ukusetshenziswa kwemali yesithangami kuzohlala obala kuvuleleke kungabibikho ongabaza. We have systems in place as Nedlac to make sure that all costs associated with any project we are involved with are accounted for. Through our own efforts, we realize how important this process is for South Africans. And because of that, we have largely been really committed to ensuring that this process is truly citizen-led and citizen-centered. Umhlangano ozongena ngolwesihlanu eUnise ePitoli kubhekeke ukuthi uphume nomkhombandlela wamaphuzu okuzosetshenzelwa phezukwawo uma seqala ukhukhulela ngoqo wesithangami sengxoxo ngesimo sezwe. Kusenjalo usihlalo wekomiti lePhalamende elibhekele ukwabiwa kwemali kahulumeni uDkt Umusi Maimane uthi sebebhalele ungqongqoshe wezemali uNogodongwana ukuba uzochazela iPhalamende nabantu bakuleli ukuthi sizoqhamuka phi isamba semali kuzosingathwa ngayo izingxoxo zomphakathi ezimayelana nesimo sezwe phecelezi iNational Dialogue. That is used for public, that is being drawn from the public, must be accounted for and can only be adjudicated through an act of parliament. And therefore, when you want to spend 500 million rands, our question as a committee is, when the budget was tabled, this item was not specified in the budget. Secondly, when you move funds to the value of between 500 to 700 million rands, you need to indicate to South Africans which programs are you stopping and where you're taking those funds from. This is not the president's money. This is South Africans' money, and therefore Parliament must be given the full oversight thereof. And to this effect, I've written to National Treasury, to the Minister of Finance, to come and brief the people of South Africa
Parliament as to where these funds are coming through and how they are being actually decided upon. Because we can't just give a blank check to a national dialogue without knowing where these funds are coming from, how they're going to work, and ultimately who is going to be at the receiving end of the lack of funds when this program is concluded. I-Democratic Alliance ithi ANC ayikaze ixhumane nabo mayelana nokwengeza isibalo samaqembu ayingxenye yohulumeni wobumbano. Leli qembu lethule uhlelo lokufukula umnotho kuleli oluphambana nemigomo ye-ANC emayelana nokuthuthukiswa kwabantu ababencishwe amathuba phambilini okubalwa kuyo ukubuyiselwa komhlaba, ukuqasha ngokulingana kanye ne-BBBEE. Umholi we-DA uJohn Steenhuisen useyigxekile imizamo ye-ANC yokwengeza amanye amaqembu kuhulumeni wobumbano. Isigungu esiphezulu se-ANC sevumelana ngokuthi sizofaka amanye amaqembu ngemva kokudonsa kanzima ngesikhathi izama ukuphasisa isabelo mali ne-DA. uSteenhuisen uthi i-ANC ayikaze ixhumane nabo ngalolu daba. Yize kuyisinqumo esidinga ukuthi kube nokuvumelana phakathi kwamaqembu abambisene kuhulumeni wobumbano. I don't believe that expanding the GNU is going to assist the GNU to go forward. I think it's going to complicate things even further. We already have 10 parties in the GNU. It's one of the largest coalitions in the world. Leli qembu lithi linamasu okusimamisa umnotho wezwe njengoba liphezulu kakhulu izinga lobubha, ukwentula kwemsebenzi kanye nokungalingani ngokwenhlalo. We cannot emphasize enough how important it is that we move with speed to concession, freight rail and port terminals and end Transnet's stranglehold. We've seen already this morning concerns being expressed about Transnet's ability to be able to continue doing what it's doing. Umholi we-DA uJohn Steenhuisen usenxuse abaholi bamanye amaqembu ezepolitiki abakhona kuhulumeni wobumbano ukuthi kumele kusimamiswe umnotho waseNingizimu Afrika ontengantengayo okwamanje. Uthi imithetho efakiwe njengokuthathwa komhlaba kwabantu benganxephezelwa kumele ususwe futhi nento yokubizwa nge-triple based black economic empowerment kumele isuswe ngoba iyona ethunaza umnotho waseNingizimu Afrika. Ngusamkela Maseko wezindaba ze-SABC ngibika ngikomkhulu be-DA eBruma. Badedelwe ngesexwayiso abathathu benhlangano i-Operation Dudula njengoba bebeboshwe emtholampilo eDiepkloof eSoweto ngesonto ledlule emva kokuphenya ngemibuzo iziguli mayelana nobuzwe bazo. Lungu enhlangano Operation Dudula ebengaphandle kwenkantolo ezokweseka labo abangabasolwa. Laba besifazana bathatha abaneminyaka ephakathi kwenga-49 nenga-60 ubudala badedelwe ngesexwayiso kanti basazovela enkantolo ngenkathi bekhuluma nabe indaba ze-SABC bazwakalise uvo lwabo. I was so traumatized ngoba ngispende ne-Women's Day ejele the way bebangakhona basiphatha kabi. I-treatment impatho nje yabo basiphathe ngayo ayizange nje ibe right. Angiboni ukuthi ngingamfisela omunye umuntu ukuthi angangena ejele into engiyibone e-police station ngingakafiki kwasejele. Angibanga right especially for Women's Day. Kumanje nje angikho right ngijabulile nje ngoba ngingaphandle ngijabulile kakhulu. Ekhambeni kosuku amalunga ayo lenhlangano abese bhikishele emtholampilo iLillian Ngoyi efuna ukuhlangana nomphathi. We need them to be documented. Those who came into our country legally, we want them to be documented. Not in our country. They must come like use our law. They must follow our Immigration Act. Lenhlangano iqhube yathi umnyango wezempilo kanye namaphoyisa alwisana nemikhankaso yayo nje. We will not be bullied by police. Foreigners are killing them because of the very same attitude that they are giving us as South Africans. We want to protect them, but we can't protect them because they are against us. Nenhlangano zamalungelo abantu izwakalise ukukhathazeka zaxwayisa ngokuthi zenze ibhekiswe kwabokufika nasezikhungweni zempilo zingase iphazamisa amalungelo abantu. Leli cala lihlehliselwe umhlazishu kumandulo. Sekuvele obala ezinye izinsolo zenkohlakalo ethinta isikhulu esiphezulu senkampani kahulumeni IDT esamisiwe esikhundleni uTebogo Malaka. Udaba lokamuva olushicilelwe intatheli yeDaily Maverick uPeter Louis Mayburg luthi kunosomabhizinisi ophezulu waseGauteng ohlomula ngamathenda ku-IDT okunezinsolo zokuthi uholela amakinati isebenzi zakhe ukuze phela adizele uMalaka ngezigidi zamarandi. Kunezinsolo zokuthi ukhokhela uTebogo Malaka izigidi eziyishumi nesithupha zamarandi zomu
umuzi wakhe. It's money from the Department of Public Works and Infrastructure, a lot of money in fact. It got 700 million rand for the previous financial year to do EPWP programs. The IDT then takes the 700 million rand and it appoints independent non-profits like the Colin Mashawana Foundation to do their own EPWP work. So it is effectively government outsourcing its EPWP initiatives to outside non-profit organizations. And in this instance, the Colin Mashawana Foundation got the largest chunk of this expenditure very soon after Colin Mashawana made that first payment towards the CEO Malaka's property in Waterfall. Manje sathi ku8 lo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela uWT. Women abuse, child abuse will never stop because of the justice system. It will never stop. Udedelwe ngebhayili ye-inkulungwane engamashumi zamarandi uMandla Nkosi Buthelezi osolwa ngokubulala owayeyintombi yakhe uChesney Kepler ngoZibandlela wanyakenye. Siphinde sikubingelele sikwamukele uma ngabe usanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi ikomiti lesikhashana eliqhuba amalungiselelo omhlangano wokuqala ozokwendlalela isithangami se-National Dialogue lithi ukhwaxa kweyinhlangano eziyimele ngeke kuphazamise uhlelo lokusingathwa komhlangano ngolesihlanu. Mbukeli asikhumbuze ukuthi lezi indaba zikhona ku-YouTube na ku-SABC Plus ungena nje kuzo uyicinge ngamagama athi SABC Plus, SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngomnjalo bazo. Umndeni kaAmanhle Samane wayeneminyaka eyisithupha ubudala uzwakalisa ukujabula ngokuthi owesilisa owadlengula wabulala uAmanhle uwavumile wonke amacala. Isidumbu sika Samane satholakala ngomfumfu unyakenye ngaphakathi komjondolo kaPete Simyawe Orlando Soweto emva kokunyamalala. uPete Simyawe oneminyaka engama-25 ubudala uvele kafushane enkantolo ephakeme eGolini. Thank you. Waboshwa ngonyaka odlule ngamacala okuthumba, ukubulala, ukudlwengula kanye nokuphula umthetho kuba kuleli. Ummeli wakhe uthi uwavume wonke amacala abhekene nawo. Consultation with my client, that is when we decided that he will plead guilty in all counts, all 4 of them. So we have taken that decision after we have received the disclosure from the state. uAmanhle wanyamalala ngomfumfu unyakenye kuthiwa wagcina ukubonwa enomsolwa. Ngaleso sikhathi ke wawaphika konke amacala. Umndeni ufuna ukuba agwetshwe udilika jele. Sijabulile njengoba aconfessile and avumile ukuthi he did it. Sithemba ukuthi nje uzokuthola lokhu akufanele. uAmanhle yena ngabe uhlanganisa iminyaka eyisikhombisa kule nyanga. Umndeni wakhe uthi namanje usahlukumezekile. Udedelwe ngebhayili yeinkulungwane ezingama-20 zamarandi uMandla Nkosi Buthelezi osolwa ngokubulala owayeyintombi yakhe uChesney Kepler ngoZibandlela wanyakenye. Women abuse, child abuse will never stop because of the justice system. It will never stop. Yendlalela isinqumo sayo inkosi yenkantolo ithi nakuba umbusuke wathi umsolo uzogcwala amathafa uma ededelwa ngebhayili kodwa yona imbona umsolo ebalekela leli cala yasimnika ibhayili ehambisana nembandela. In the premises accused is granted bail in the amount of 20,000 rand. Ngemuva kwalesinqumo kube sekuzalela ihlokohloko enkantolo abanye bethamele licala beshukidla lihlaza inkosi yenkantolo. The accused is prohibited from contacting or communicating directly or indirectly. Ngaphandle kwenkantolo beyikhihla esikanandi sililo ihlobo ikaChesney Kepler zilibeka ngembabe lokuthi zintekenteke ezokulungiswa kulelizwe. I don't even have words. Disappointed. Our justice system is failing us. We don't know why. Women abuse, child abuse will never stop because of our justice system that is failing us. We will never stop fighting for her. I was a voice since day one and I will be a voice until judgment will be served. I believe in judgment. By the time she didn't want him anymore, why didn't he leave our child? Igama lami nguCalvin wakwadludla eindabeni zeSABC
ngibika ngisegoli. Umndeni wakwaMucumi eHanyeza eduze kwaseFreiburg eNorthwest uhleli emanzini kulandela ukushona kwendodakazi yawo eneminyaka eyi-15 ubudala. uAmanhle Mucumi, umfundi kagrade 10, ushone ngoLwesihlanu esikoleni emva kokuthi uthishanhloko esolwa ngokujezisa uAmanhle nabanye abafundi ngokubaphoqa ukuba bagijime bajikeleze isikole. Umndeni wakaMucumi usemanzini. Indodakazi yawo yaya esikoleni ngoLwesihlanu njengokujwayelekile kodwa ayizange isabuya ekhaya. Umfowabo naye ofunda kulesi sikole uthi naye ubeyingxenye leliqeqebana labafundi abaphoqa ukuba bagijime bazungeze isikole. Bana batshothi kundle. Class yagona le class ekhatho. Uthi uthishanhloko wabatshela ukuthi abagijime isikole sonke. Uthi bagijima ke wabangaphambili kunabanye. Uthi wathola iqeqebana elalinoDade wabo, wabona uDade wabo elele phansi. Uthi bamtshela ukuthi akagijime ayocela usizo. Uthi uma ethola uthishanhloko wamtshela ukuthi akathole amanzi amthele ngawo uzophaphama. Umndeni ufuna uthishanhloko athathelwe izinyathelo. Ha ke tsana ku sekolong ke ithetse ngwana ke a rapamisitswe mo staff room. Uthi uma befika esikoleni wathola ingane yakhe ilele phansi beyikhumlile iyembe. Uthi wazibonela nje ukuthi kade ishonile njengoba izindebe zayo zazomile nomqala ugenqeza. Uthi bambuza ke ngokuthi ujwayele yini ukuwa. Wabatshela ke ukuthi lokho okwenzakayo akaze kwenzeke. Uthi ke akufunayo ukuthi uthishanhloko aphume aphele kulesikole njengoba minyaka yonke kushona ingane kulesikole. Umnyango wezemfundo eNorthwest awukwazanga ukuchaza ukuthi kungani abafundi baphoqa ukuba bazivocavoce njengesijezo. Nanokuthi ke ingabe bakhona abazothathelwa izinyathelo kulesikole. Esikhundleni salokho ukhiphe isitatimende esithi imbangelo yokushona kukaAmanhle isaphenywa. Mbukeli, umhlahlo wesimo sezulu uzolandela ke emva kwekhefu nomkhushulo wamsimanga. Kwanza kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sisho sithi ebusuku namhlanje liyaqhubeka liyabalela kuzo zonke indawo esentshonalanga uyongena enkabeni kodwa lapha kwaZulu Natal ngathanda ukuthi lithi nje sika ngamafu kusikaze ngamafu futhi ke mongena ikakhulukazi ke engxenyeni ezilapha eMpumalanga naseLimpopo yilapho la singalindela khona imkhemezelo kanye imkhizo lapha koMbombela uyongena lapha ikakhulukazi koGiyane nakoPharaborwa sisho sithi masihlabela phambili siyobheka usuku lakusasa isaqhubeka le yamkhemezelo kanye imkhizo ngasenyakatho ukuyongena ke ikakhulukazi enqemeni esitabe seMpumalanga lapha koSikukuze endaweni esehlanzeni nokho sika ngamafu mongena eGauteng nakwezinye indawo eseFreyistata uyongena kwaZulu Natal ngathanda nje ukuthi libalele kodwa kunenkungu yasekuseni ekumele siyilindele ikakhulukazi ke eduze kwentaba zokhahlamba sisho sithi enkabeni akhona lamathuba ke amancane emvula ezingaphelezela ukuduma ikakhulukazi lapha koApindini kuyongena koBlomfontein sehla njalo siyongena endaweni ke ephakeme eEastern Cape sisho sithi lingasikaza ngamafu ngapha ngasentshonalanga hambisana nenkungu mongena ikakhulukazi ke engxenyeni ezingaseningizimu awubheke nje amazinga phansi kuyabanda kuzo zonke indawo esenkabeni nokho kubanda kakhulu kodwa mongena lapha kuSutherland angaphansi kweqanda kuyosondela lapha koBergville kanjalo nakoMnambithe eduze kwentaba zokhahlamba qoqo bengaphansi kweqanda uyongena entabazo sisho sithi ke kuyabanda futhi ke noma ungena lapha koML sihlabele phambili siyobheka ke osukwini lakusasa ngokuphama eNhlavelanga ngivumele ngithi ke esifundazweni saKwaZulu Natal lithanda nje ukufutbala kamnandi lapha koMgumudlovu uyongena lapha enkandla komsinga ngisho ngithi komhlaba iyalingana koManguza nokho libe phakathi kodwa mongena eMkhondo kanjalo nalapha koML lithi kuba phakathi futhi koMbombela kanti ke Gauteng ngathanda ukuba phakathi nje osukwini uyongena koNorthwest kwelaseFreyistata phansi lapha eEastern Cape